Jesu Kristu inkosi Baba, cela uqhubeka-ke ngenze i-individual report yami egameni likaSethu Jesu Kristu. Amen. Kule lokhuzane assignment edlule ngathanda kakhulu isifundo se-Old Testament esasiqhathanisa nje ne-New Testament. Ngathanda kakhulu, ijulile leyo Old Testament. Ngathola nesifundo esithi the time sekuba ne-New Testament. That's why kwakufanele ukuthi i-Old Testament iqhubeke ibe khona, ngoba sesifunda kuyo ukuthi isymbolize i-New Testament, ukuba yikho ngaba sikwazi lokho. So ngajabulela kakhulu nje i-assignment edlule esivula amehlo ukuthi i-Old Testament ibaluleke ngani compared to i-New Testament. Nakho ukuthi kwesinye isikhathi besingazi ukuthi isymbolize i-New Testament, but manje sesiyafunda-ke. Okunye engikufundayo ukuthi vele abaprofethi we-Old Testament baprofethile kakhulu ngezinto ebeyizokwenzeka ku-New Testament, noma iningi labantu ezweni bengakunakile lokho, ukuthi kahle kahle ikanjalo indaba ye-New Testament ne-Old Testament. Ngifundeke nokuthi kwi-Old Testament uNkulunkulu wayegcina abantwana bakhe ngomthetho, but kwi-New Testament usesigcina ngokukholwa indodana emva kokuba ebona ukuthi umthetho uyijoka kubo abantu and bayona khona ukhona umthetho, okuwukuthi kusho ukuthi awubasizi ngalutho. Nokuthi intando kaNkulunkulu yayingenzeki ngale ndlela uNkulunkulu afuna ngayo. Ngaye nje ngayikhulekela nami uNkulunkulu ukuthi angifundise ukwenza intando yakhe. Ngaholele kuyofunda amaHubo 143 uverse 10a. Othi ngifundise ukwenza intando yakho ngokuba wena unguNkulunkulu wami. Umoya wakho omuhle ungihole emhlabathini olelezekileyo. So kwaba umkhuleko nje engikhulekayo lo ukuthi uNkulunkulu nami angifundise ukwenza intando yakhe, angifundise ukwenza lokho okuthandwa wuye. Ngaphinde ngaholeleka futhi ukufunda amaHubo 143, ngathanda khona uverse 8c. Ufundeka kanje: ngizwise umusa wakho ekuseni ngokuba ngiyethemba kuwe, ngazise indlela engifanele ukuhamba ngayo ngokuba ngiphakamisela kuwe umphefumulo wami. Amen. So ngayinxusela nje uNkulunkulu ukuthi ngomoya wakho ongcwele angifundise intando yakhe, angifundise indlela okufanele ngihambe ngayo phambi kobuso bakhe. Ngaphinde futhi ngaholeleka ukuyofunda uRomans 12 verse 1 kuya uthi ngakho ngiyanincenga bazalwane ngobubele bukaNkulunkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo, ongcwele, othandekayo kuNkulunkulu, kube ngukukhonza kwenu kokuqonda. Ningalingisi lelizwe, kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ingqondo yenu, ukuze nibe nokuhlolisisa okuyintando kaNkulunkulu, okuhle nokuthandekayo nokupheleleyo. Thanda kakhulu leli vesi ukuthi nami ngiyafisa ukuthi iguqule ingqondo yami ukuze konke engikwenzayo kube intando kaNkulunkulu, nokuthi futhi ingqondo yami ingabe isacabanga izinto zalelizwe, ingabe isathanda futhi izinto zalelizwe. Umzimba wami ngiwunikele ube umnikelo ophilileyo kuNkulunkulu ophilayo. Ngiphinde futhi ngimbheke uJesu Kristu ongumqalisi nomphelelisi wokukholwa kwami. Ngaso sonke isikhathi ngithembele kuye, ngingabi nakho okunye okusemacaleni okungaba yithemba empilweni yami.
Sithe-ke sikwi-healing session the other day saholeleka nje ukuthi sifunde iZaga 3 uvesi 1 kuya ku-9. Ofundeka kanje uthi, indodana yami, ungakhohlwa umthetho wami, kepha inhliziyo yakho mayigcine imiyalo yami, ngokuba iyakwenzela buwe ubude bezinsuku neminyaka yokuphila nokuthula. Isihe neqiniso makungakushiyi, kubophe entanyeni yakho, ukulobe ezibhebheni zenhliziyo yakho, ukuze uthole umusa nodumo oluhle emehlweni kaNkulunkulu nabantu. Themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungancingi kokwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyakuqondisa imikhondo yakho. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. Mesabe uJehova, udede kokubi. Thande kakhulu-ke uvesi 7 othi ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho. Mesabe uJehova, udede kokubi. Ngilithanda kakhulu ivesi elinjalo ukuthi esikhathini esiningi izinto esizenzayo sizenza ngokucabanga kwethu nangokuhlakanipha kwethu. UNkulunkulu lokho izwe lesikhuzayo kukhona ukuthi asingenzi into ngokuhlakanipha kwethu, asincike kuNkulunkulu kukho konke. Thina nje asibe nje ngabantu abafana nabantwana abangazi lutho. uNkulunkulu wethu kuphela okufanele sazi ukuthi uyena owaziyo. Thina akukho esikwaziyo, nasincike kuyena kukho konke. Ukucabanga kwethu kube uyena, sibuza kuye intando yakhe ngaso sonke isikhathi, sithembele kuye, sibikele yena even izindlela zethu, ngoba yena uyena yedwa onokuqondisa imikhondo yethu. Ngase-ke ngizibheka kakhulu ngemnxusa nomoya ongcwele ukuthi angiholele ekwenzeni okulungileyo. Novesi 5 othi, themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kwakho ukuqonda. Naye futhi ngimthande kakhulu. Ngabheka nje indlela esihambayo ukuthi ngempela iyasiphoqa ukuthi sibheke kuJesu, silalele umoya oyingcwele. Ngaphandle kwalokho sosala endleleni, kufanele sisale siqwashile ngoba singathi sisahamba endleleni kanti asiboni ukuthi sesiphambukile. Thina sisathi sisakuyindlela yenkosi yethu uJesu Kristu, kanti asiboni ukuthi sesishintshe ilane, sesihamba ngenye indlela. Ngaphinde futhi ngaholela ekufundeni incwadi kaJohn 15:16 othi, aningikhethanga nina, kodwa mina nginikhethile nina ukuba niphume nithele izithelo, nezithelo zenu zihlale ukuba noma yini eniyakuyicela kuBaba egameni lami aninike khona. Ngabheka-ke nje ukuthi siyambonga uNkulunkulu ukuthi usidonsile ngomusa wakhe, wasikhetha saba ngabakhe ukuba azosenzisa intando yakhe, ukuba azosihlalisa entandweni yakhe, ukuba azosenzisa lokho okuthandwa nguye. Okwethu ukuthi sikhulekele ukuthi umoya oyingcwele asisize kakhulu ukuba sikwazi ukuthela izithelo ezinhle nezithelo futhi ey'thandekayo enkosini. Ngoba siyathola ukuthi even esikucelayo egameni lenkosi yethu uJesu Kristu iyasethembisa ukuthi uBaba uyakusenzela zona izinto esizicelayo. Kodwa uma sithela izithelo ezinhle, uma simjabulisa uBaba wethu uNkulunkulu, uBaba wethu osezulwini ngendodana yakhe uJesu Kristu. So simele ukuthi ngaso sonke isikhathi sikhuthale ekwenzeni okuthandwa uNkulunkulu, okwenzeni intando kaNkulunkulu, ekudede bubini, sihlale siyingcwele kuNkulunkulu ukuze simthokozise uBaba wethu osezulwini. Ngazibheka-ke nje nginobuhlungu ngaphakathi kwami ukuthi ngiyacabanga nje ukuthi uNkulunkulu esesidonsile, esesithandile kangaka, nami esengithandile kangaka, wangikhetha, wangidonsa ngesandla sakhe somusa, bese ngiphinde futhi ngizithola sengiphunyukile kuye. Ngabuka ukuthi Nkosi, ngiyakhuleka ukuthi
ngize ngingasuki esandleni sakho somusa usungikhethile. Ngathandaza nje ukuthi hawu Nkosi, kungabikho okungihlwitha esandleni sakho nanini somusa nasothandweni lwakho olungaka uNkulunkulu asithande ngalo, ukuthi nje usibekele ukuphila okungunaphakade uma sikholwa indodana yakhe singasuki kuyo. Usibekele ukuphila okungunaphakade ngoba uNkulunkulu wethu unemicabango emihle ngathi. uNkulunkulu wethu uthanda ukuthi sonke sizohlala naye ingunaphakade. Ngaphinde ngazibheka ukuthi Nkosikazi, mina ngiyazithela yini izithelo ezinhle ezithandekayo enkosini. Nginayo yini imisebenzi emihle elithi izwi lakho ukukholwa okungenamsebenzi kufile. Ngiyathanda kakhulu and ngiyafisa kakhulu ukwenza okuthokozisa ubaba wethu uNkulunkulu. Ngiye ngaholeleka futhi kofundo baseGalathiya 5:16 othi, kepha ngithi kini, hambani ngomoya, khona aniyukufeza izinkanuko zenyama. Ngiye ngafunda ukuthi sifanele ukuhlala ezwini ngoba izwi lingomoya. Uma sigcwele izwi ngaphakathi ezinhlizweni zethu, siyakuba namandla okunqoba imisebenzi yenyama eyisana ekubhujisweni. Ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu nami owangenza ngafanela isabelo sefa labangcwele. Nami wangidonsa wangiletha embusweni wokukhanya wendodana yothando lakho uJesu Kristu. Engilanda ngihlezi ezweni ngithanda iminako yezwe, sibe sazi ukuthi iminako yezwe lishilo izwi kahle kamhlophe ukuthi umbuso wezwe nobukhazikhazi bawo ukaSathane, but nje ngokunganginaki izingqondo zethu zivele ziphuphuthekiswe nje. Masifunda uMathewu 4:8 ila uSathane esho khona ukuthi yonke imibuso yezwe nobukhazikhazi bayo obakhe, but saphuphuthekiswa, sahlala ezweni, senza okuthandwa yithi. Sithanda ukwenza intando yethu ezweni, sithanda ukwanelisa iy'nkanuko zenyama yethu ezweni, sithanda ukwenza ukufisa kwethu ezweni. So ngiyambonga nje kakhulu uNkulunkulu ukuthi nami ngathi manguzwa nje umyalezo ukuthi konke lokho kusezweni kanti kuyisana ekubhujisweni, thina sebesithi nje kuhle, kuyasijabulisa, sazi nje ukuthi iyona ndlela okufanele siphile ngayo. Kodwa uma ngabe ngithola lo myalezo lo wokuthi u1 John 2:15 ningathandi izwe nezinto ezisezweni, lokhu kubuyela kulo lelazi la uSathane esho khona ukuthi kungokwakhe. That's why sixwayiswa nje. So uma ngiqhubeka ngifunda ukuthi uma umuntu ethanda izwe, uthando lukababa uNkulunkulu alukho kuye. So thina besithi siyamthanda kakhulu uNkulunkulu. Ngazibheka nje ukuthi indlela engangizibona uNkulunkulu ngimthanda ngayo, and the very same time ngithanda izwe, okungeyona into ongakwazi ukuthi uyihlanganise ndawonye. Uma kuwukuthi uhlanganisa ndawonye ukuthanda uNkulunkulu nezwe, akuphumeleli, khona okuzongenzeki. Is either ugxila kakhulu ekuthandeni izwe kunokuthi uthande uNkulunkulu, ngoba akwazi ukuhlanganisa kokubili. Akwazi ukuthanda izwe uphinde uthande futhi uNkulunkulu. Ngamncenga nje uNkulunkulu ukuthi ngibone ukuthi ngangizikhohlisa, ngimnxusa uNkulunkulu nje ukuthi abe nami, aqhubeke nami njalo, ngoba ngabona ukuthi lokho engangikwenza mina ngithi ikhona okuhle okuthandwa uNkulunkulu kwangesikhona. Ngiyasibona kakhulu isambulo somyalezo wokudela konke nezifundiso zonke nje ngenceku yakhe uNkulunkulu ubaba uSibiya. Nkosi yami, kuningi kakhulu esikufundile ebesingakwazi okusembula imiqondo kakhulu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke, ukuba wasidonsa wasiholela ukuba sohlala ekhaya labafundi sifundiswe kabanzi ngezwi lenkosi. And nawo lamavesi afundisa ngokungathandi izwe, ebefundwa emabandleni besikuwona, emabandleni besikhonza kuwo. But nje umuntu
engazibuza ukuthi isho ukuthini yonke lento. Lifunde nje izwi kuphele kanjalo. Kungabi khona nje ukuhlupheka ngaphakathi emphefumulweni nasengqondweni ukuthi uy'buze ukuthi izwi malikhuluma kanje lifuna ukuthi ngenze ini, lifuna ukuthi ngiphile kanjani. So besiphuphuthekisiwe kakhulu. Siyambonga uNkulunkulu usilandile. Ebumnyameni umuntu bethi uma ngabe nje esesuka enkonzweni thothi sibuyelela emakhaya ethu, siziqhubekane nezindlela zethu zempilo, and umuntu enakho nje ukuthi ngiyaziphilela and I'm look forward to i-future, and nje kungekho engqondweni ukuthi yonke lento izobuye iphele. But umbuso kaNkulunkulu awusoze waphela, wona ozoma phakade. Masifunda uDaniel 2:44 uthi ezinsukwini zalamakhosi uNkulunkulu wasezulwini uyakumisa umbuso ongasoze wachithwa, nobukhosi bayo obungayi kushiyelwa kwabanye abantu, kepha uyakuchoboza uqede yonke lemibuso, wona uyakuma kuze kube phakade. Manje thina abantu sabambelela embusweni wezwe, umbuso osazochotshozwa uqede, umbuso osazodlula ungabi khona. Nakuwo kwamabandla besikade sikuwo sikhonza kuwona njengoba bengikhonza kulona, thothi kuyashunyayelwa kodwa abantu bayalalela, abanye bayaphenduka njalo njalo, kodwa futhi abaphenduka ukuthi bashiya ebebekade bekwenza bengakaphenduki. Abantu baphenduka beqhubeke nokwenza konke abathe bengakaphenduki bebevele bekwenza. So kuyamangaza-ke ukuthi ukuphenduka kuyini, nanokuthi-ke nje abantu babhizi kakhulu ezweni. Isikhathi nje sokuthi mhlampe bacubungule nokuthi bahlaziye babuke konke lokho okushiwo yizwe ukuthi kusho ukuthini. Asikho isikhathi salokho abantu babhizi nezinto zabo. Yes. But-ke inkosi iyabazi abantu bayo ngoba iyona eyabadalayo, iyona eyazi konke ngabo. Okwethu nje ukubanxusela abantu bonke phansi komthunzi welanga ukuthi uNkulunkulu abakhumbule, asikhumbule sonke egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyabonga kakhulu inkosi ukungipha ithuba lokuhlala phansi ngifundiswe, ngiphinde ngikholwe engikufundiswayo, nokuthi uma sengizwile ngingenzi lukhuni intamo yami nenhliziyo yami. Elithi izwi, uma silizwa izwi namuhla lize libe kusuku lokuthi namuhla, ukuthi singazenzi lukhuni izinhliziyo zethu, ngoba lithi izwi uma lisho inamuhla lithi singasigabisi ngekusasa, ngoba asazi ukuthi ikusasa lisiphathele ini, futhi nosuku lokubuya kwenkosi asilwazi. Simele ukuhlala silindile. Liyasho incwadi yabaseThesalonika, 1 Thessalonica 5:2 elithi, kepha uvesi 1 isihloko sakhona sithi usuku lwenkosi kalaziwa, amakholwa kahlale elulindile kanye nensindiso. Uvesi 1 wakhona uthi, kepha ngezikhathi nangemizuzu bazalwane. Uvesi 1 lo uthatha uvesi 1 no-2. Anisweli ukulotshelwa ngokuba nina uqobo niyazi kahle, uvesi 2, ukuthi usuku lwenkosi luza njengesela ebusuku. Okungukuthi-ke sifanele ngaso sonke isikhathi ukuhlala simlindele uJesu Kristu ukubuya kwakhe, ngoba asazi ukuthi iy'nsuku zethu uNkulunkulu uyimise kanjani, futhi asikwazi nakho ukubuya kwenkosi yethu uJesu Kristu ukuthi kunini. Usuku nosuku simele ukuhlala siqwashile silindele inkosi yethu uJesu Kristu. Amen. Ngiyabonga Baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Amen.